Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. Friends, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, maskandi updates. Gine flu, guys. Izula malphakami ngiyaxolisa ngalokho. Yo, hey, webafethu. Asixoxe isono esenziwe umthandeni. Yasazi isono. Yazi into othi uyibo uthi kodwa kwaze kwayisono. Isihluku. Yabo kulo 2024 mina guys ngibonile unyaka usiketula. Kodwa-ke simile. Umthandeni noma hubahlangana basifihlela nje induku emqubeni ngabe kushiwo njalo yavela ingoma ethini iguji. Size nje sisabambe ukuthi hayibo wena umthandeni onjani uyabo wasesidida nathi ukuthi last year ukuphumula sikaze sikuthole yiParis. Phela manje nento right anikwazi ukuphumula yabo nje manijabule yabo injabulo akusinto efihlekayo kwafika iguchi-ke sisajabule ngeguchi like record of the year nasi siyiphethe yabo uthi sigade umzila silana kwi-record of the year ngizonichazela leyo nto leyo ukuthi umzila uphi phela akusinto yokudlala leyo akusinto yey'ngane okubizwa ku-South African Music Awards estage kuthiwe naye artist isebenzile ngithe mina sizohlala lapha sithola ikhayelisho yabo mase kuthiwa sigade umzila lapha ya kwi-record of the year i-record of the year ihlula ngisho i-song of the year kwabangazi abanye bengayilinganisa kodwa isisindo sisexaxa isi-record of the year manje nangumthandeni ubamba-ke le ndondo i-record of the year ngapha nayi album. Lalelani indaba ye-album sicebisane mina ngicela ukuthi sibe abalandeli bamthandeni kodwa ubuhlakani kungabi into esihubayo asihambe nayo i-album my online isho ukuthini i-online or digital platform uze ngendlela yokuthi i-album ingadayisa iminyaka ize ibe u-3 ileyo nto lolu shintsho olufike laba luhlela online. Senze njani mase kuphuma ingoma singena lapha ekutheni mthandeni SK siyabona 13 songs lezi ingoma uzoqala kweyokuqala ngikhuluma nomlandeli manje uzoqala kweyokuqala uyeke ingoma idlale ngesikhathi idlala kunalama ads angena phakathi lawo ma ads ile agreement yamthandeni nale platform nemali so ungaweqi ungasho ukuthi skip yeka idlale leyo ad iphele iqhubeke ingoma mase kuthi ke omunye ekusupporteni iartist idlale ingoma iziyophela kodwa iad ungasho ukuthi skip. Mina ke angibathandi ke abantu abashawa uvalo ngobala ayilakapheli isonto sine album and le album le kufanele ukuthi iphele inyanga sezwana guys fanele iphele inyanga umthandeni ebe budget ngokuthi le album imenzelini isazokwenzana. Ngithe masibheka iParis elikwazile ukuthi u2024 lithi nje gijima ngena la iguchi nali iguchi lisathi ngena la imicimbi iselapha ngesikhathi imicimbi lapha ubhala enye imali nge-album futhi ubhala enye imali into engase sizoma ngayo ngathi mina mase abalandeli bamthandeni siqine kakhulu kwi-support lapha yana emidlalweni sidlale kodwa sidlale ngokuba calculative sidlale ngokuba strategic senze njani inkulumo asingayihubi ngathi mina sibakhuza abakhulumayo asibakhuzi ngoba bahamba netrend itrend itheni mabefaka igama lamthandeni bamema nabanye ukuthi bebheke ukuthi kanti le artist injani noma bengathini melokho bethi hayi akekho ngenhla kodwa bakhuluma ngaye thina okwathi kulula kakhulu ukuthi sincome nje uyabona into masuthe yinhle sowudlulile isho njalo makuvela uvela uthi kuncome yabona nje ngisho nale yomona sengibona ukuthi si-wrong ukukhuza lo mona we guys hey kodwa ufihleki nibonile hawu
Mina wegazi ngifuna ukwazi kumanye ama-genre kunjena yini? Uyafika umculi efike laphayana ku-radio station usazogudlana nomunye umculi engabe ukhuluma ngowakho umsebenzi emane lowo mbuzo nje athi noma ngabe umbuzo noma futhi webakithi yabo usukhona usazoba umgijimi. Hawu, ayikhethele yena ukuthi aphawule into engayeqo ngoba phela unokhomenti uba khona nento futhi mhlampe athe wayithola yangamjabulisa ayidlule. Cha, fanele kuzwakale ukuthi uyasha. Iy'ngane nje nazo esiteji sey'gqoka amaphinifa kanti zizenza izalukazi zenza ogogo. Kumayelana nani lokho? Siyikhulumela phansi, sehleba umona. Ngoba bahle phela laba bantwana ukuthi sengaze nje kuphuma igama lokuthi bawogogo. Kodwa ngicela ningakhomenti-ke kuleyo nto leyo. Ningayikhomenti indaba yomona. Simi nge-albhamu, sigada umzila, sine-record of the year esingasaphumi kuyona. Osathi kuzomiwa ngamantombazane futhi usazokhamisa. Usazokhamisa ngoba simzwile uMthandeni yasho ukuthi ngeke ayeke ukusebenza nozakwabo. Bona basamiswe ukuthi abantu, hawu, nizwile nisimanga. Angithi bekade kuthiwa uPhiwa Maskandi awunayo i-hit. Nakho asesizwe i-artist ikhuluma ngokuthi phela iyafuna into hawu. Ave bewashaya ama-own goal. Ave bewashaya ama-own goal. Maye kwathiwa khona abathengiwe ukuthi kuzokusho bona kuqala beyikhohle ukuthi banosesiwelile. Lapho thina senzela ukuprotecta bona. Masithi nje usesiwelile uyimele ngisho ngathini. Kodwa ezinye izinto sike siyibuza ukuthi kanti uxhumana nobani esene-information engaka. We guys, angizwile ukuzokhuluma kakhulu nge-flu, ngikhuluma kabi nami angithandi ukukhuluma kakhulu izwi lami linje. Ngithi i-album kuwe Sithandwa. I-album njengoba i-online, i-artist sangadla okuphindaphindiwe. Into okufanele ungayenzi musukukhompisa ney'nkulumo, hamba uyosupport i-artist laphaya ku-YouTube, udlale ingoma yakhe, ifike la kuvela khona ama-ads, uwayeke lawo ama-ads edlale, uqhubeke ulalela ingoma. Kunjalo-ke. Alipheli isonto siyiphushile i-album, iphela inyanga sibe siyibabaza kakhulu. Singagadi lokho ngazi ukuthi sho. Ukugada izinto ezingathi sho okwabanye akusikho nokwethu. Thina sikho nokwethu. Fanele sisebenzise into ngobuhlakani. Yabo ukugada izinto ezingathi sho. Yabo nje kulesi sikhathi njengoba kune-album zonke indaba eziphumayo zi-right, ngisho zingaba yi-fake zi-right kodwa asiqineni ngapha-ke kwi-album nokutrendisa iy'ngoma lezi ezikwi-album. Ngoba manje yabo masiphikisana nabo kakhulu simosha isikhathi. Hayi guys, angikho right, flu ayingikhulumisi kahle kodwa siyabonga i-album simile ngokuthini sigada umzila yini sine-record of the year. Kwabangenayo-ke bakwethu abazame kakhulu ngoba basazokhalaza balokhu basazokhomba abanye. Basazokhomba sizosikhohlwa nokuthi bahlukanisa unyaka. Simanga salaphayana basazolokhu befuna ukukhomba nje. Kodwa phela vele mina ngixoxele uma ungenalutho ila uthola khona isikhathi sokuthi ukhombe komakhelwane ngoba uma unento yakho unaka le yakho. Yabona nje ukuthi bona baphithizela ngapha siyazi ngapha kunama-chips. Manje ungayixoshi inga namakhelwane ngoba phela isuke ingane ibizwa ukuthi ayikho lento ekhaya. Phelele lapha indaba. Thank you so much for your love and support. Impisi iyalaya iphumile i-album kaMthandeni 13 songs. Muhle umsebenzi, ngisakhethe 3 engizithandayo kodwa ziwu-3 noma ziwu-4 ya. Ngisazoyiphinda ngilalele kahle iphele we guys. Inkinga yami njengoba ngine-flu kanje ukuthi bengiyinikeza isikhathi sokuthi ngiphumule. Yabo kahle kahle umsebenzi ko-YouTube ngikwazi kuyinaka ebusuku. So njengoba kade ngine-flu nje bengiyinika isikhathi sokuthi ngiphumule. Bonke basho njalo bethi umzimba uyadinga ukuphumula yilokho. Kodwa nje sengiyizwile engihamba nazo ziwu-4 kodwa ngifuna ukubuya ne-album yonke. Phela uMthandeni lona angifuni ukunika amanqampunqampu uma kuwuMthandeni.
Ngiyaxolisa ukuba bias kodwa ngasho ukuthi hhayi, angininikeza amanqampunqampu uma kuwumthandeni. Asingayidibhethi-ke leyo ngoba shuthi uzobe ufuna ukulwa nami. Uma kuwumthandeni angininikeza amanqampunqampu. Futhi ngiyababonga mina laba bathi iParis wrong. Hawu, ngiyanibonga ngoba nangumuntu osilethele ubumnandi bumaskandi, ngisho amatemu akhe uyi-trendsetter. Ngaphezu kwalokho sithanda nje into ayiyo. Uma efike laphaya kuma-interviews, hayibo, sesiyibuza ukuthi kanti nina lesi sixhwanguxhwangu enanisifunza sona nanisithathephi naninizakhele. Nifuna ukuthi sibambe ukuthi uyisixhwanguxhwangu. Nisifuna ukuthi sihambe ngamanga enu njengoba nisho nje manje enishisa. Senishela ukuthi nje niyasha, nishisa ukuthi unoshuni wakhe aseyiqambele wona osebenzayo futhi esiwuthandayo, abaningi abawuthandayo. Hhayi, kufanele sizwe ngabo, akusewona uPhiwa Maskandi. Kuthiwa uPhiwa Maskandi awunama-hit, kade bona bengasayitholi i-hit. Namhlanje sebevuke ngokuthini i-hit kumele siyithole. Hhayi bo, hhayi. Thina abantu abaney'nganekwane sibuye singabazwisisi guys. Yazi umuntu ozoba nenganekwane noma ekhuluma, hhayi. Engase ungakhuluma into uphinde uyilalele nawe ukuze ngesinye isikhathi mase siyakukhumbuza ukuthi nje kade usho njeni, ukusheshe ukhumbule. Manje kuze kuphume itemu yokuthi Phiwa Maskandi bebehlulwa ukufuna i-hit. Be-addressa bani? Abalandeli bamthandeni. Manje futhi akuphelile inyanga sebekhuluma ngokuthi fanele kube khona. Hawu, senibheke i-hit. Bashiyeni-ke kanjalo, abakhulume udu, abakhuzwa. Le nto le fanele siyishaye nge-strategy, asibakhuzi, abakhulumi. Nakwi-Paris sasizwa yikho ukukhuluma kwabo. Kwafika i-Gucci baxaye ukuthi hayibo, yindaba abantu sebejabule ngathi bayahlanya. Kanti yibo, sekugqibeka iy'nkulumo zabo. Injabulo ye-Gucci yavele yahamba kuwona wonke amagama abo. Asula onke amagama. Sebaphuma nokuthini, seninehaba ngale ngoma. Nasuke nakhuluma kakhulu. Kwasekwenzakalani? Naphenduleka eduzane. Nakhuluma kakhulu nina, naphenduleka eduzane. Namanje futhi bese nikhuluma kakhulu, niqhamuka nokuthi khona uPhiwa Maskandi ngoba phela nifihla ukuthi khona eningakutholi kahle. Naku sekuphuma i-album sebeyaphakama futhi ama-hit ayafuneka kanje. Hhayi bo, hhayi. Le nto yenu yokuba confused ngisanifuna ukusithelela yona asiyifuni. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, ngiqede. Bye.